Akumele kancane ngemodel uzoma nje ubona konke lokukhohlakala kwakho ungichazele kahle ukuthi i-protection yona nje ikhona iyasetshenziswa. Kukabili bebe iyasebenza sometimes kwesinye isikhathi futhi ayisebenzi kodwa uma ngabe ingasetshenziswanga bekuba ukuthi kuyahlolwa amagazi ukuze mhlawumbe ngabe ukuthi ngoba i-app esemthethweni leya kungabe mhlawumbe khona umuntu usesuleleka kanjalo. Madlamini, Yebo. ngicela ukubuza la ngoba ethi ubhuti ke nadekbed umondle ezimalini. Masubona kuba noshintsho ekhaya wena ubanga nayo imibuzo ukuthi kena yini mhlawumbe lo msebenzi awenzayo wenzani umbuze nje ngoba phela uyayibona impilo yeni siyaqhubeka yaphambili. Sanibingelela ababukeli beBlaqlife TV kulolu hlelo lwethu elithi sikhipha izimfihlo. Before siqale usuku lethu namhlanje ngicela ukwenza isixwayiso sokuthi mawusenda iSMS uthi udinga usizo akube umuntu odinga usizo ngempela. Umuntu osuke ehleli kulesi sihlalo usuke edinga usizo. Ngiyacela ngiyanxusa ukuthi kena ingaphinde yenzeke lento ukuthi ucabanga ukuthi kena umdlalo lo akuwona umdlalo imayelana nezimpilo zabantu. Ngiyanibingelela ke futhi ngoba sesihlesile lolu daba ngulungstar kuBlaqlife TV. Namhlanje sihleli noMondli Dube othi unodaba afisa ukulidalula so ufike la kusikhipha izimfihlo ukuze sikwazi ukumsiza ukuthi akhiphe lento emshisayo. Sawubona Mondli. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila unjani? Nami ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uchaze ukuthi uba uMondli Dube. Sanibona ababukeli igama lami uMondla ngwaDube ngihlala eMorning Side. Uhlala eMorning Side. Yebo. So lesihlalo woMondla ngithi uyazi usesokukhipha izimfihlo. Mokhona into engasakuhlalisekile kahle kushisayo. Yebo. So namhlanje awusichazele ubani ofuna uzomkhiphela imfihlo ungakayisho nje imfihlo. Uba ufuna umkhiphela imfihlo and kungani ubona ukuthi iza kuyishow. Okay, ukhona noma wengane and uyena lo owenza uthingezela namhlanje because ube complainer nje isikhathi esiningi. Isikhathi sakhe angisenaso noma kwenzekile mhlawumbe ngikhona endlini sindawonye uyacomplain akusafana seqaleni sekunesikhathi futhi. Sekunesikhathi. Yebo. So manje mawuthi ke na awusenaso isikhathi sakhe awusenaso isikhathi sokuhlala nezingane yini le dala ukuthi ungabi naso isikhathi. Abantu abathandanayo nje mama xa mhlawumbe nawe uyazi since mhlawumbe ukhona umuntu okhona kodwa kuba naleso sikhathi abantu abathandanayo ukuthi uyazi ukuthi okay mhlawumbe umuntu wakho uyamdinga na kuma bedroom kuyadinga ukuthi benomuntu wakho ngicela leso sikhandi yakhala ngaso kakhulu. Oh okay. Yeah. So ungakwazi ukungichazela nje kancane ukuthi yini edala ukuthi azafike kwisikhathi sokuthi yena a complain. Okay, ngalinye lamalanga umngane wami lapha besihleli naye wase sizihlambe ikakhulukazi emalini bekunzima kakhulu so umngane wami wangikenya ukukhombisa enyama apps ke bengiyisebenzisa kwase kuba ukuthi ke mhlawumbe nami ngiyangena lo mkhakha wangifaka kulo app leyo. Oh, fangabe uyajabula umama ngithi manje usuwakha imali. Usugaya imali. Khala ngesikhathi kusho ukuthi mhlawumbe wena njengomuntu wesifazane uyasidinga isikhathi sendoda yakhe. Oh okay. Yeah. So uma ukhuluma ngomama wengane yakho umuntu onjani and mawusumtshela lemfihlo ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani? Ngokumazi kwami mhlawumbe noma ngaze ke sifike kulesi simo sikanje kodwa ngokumazi kwami umuntu ophansi mangabe mhlawumbe konke angayiboni kahle ngibuze njengoba ngibuzile namanje kodwa nje akena umuntu onodlame kakhulu. Akena umuntu onodlame. So singamthinta. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe fanele simthinte so that sizokwazi ukuthi azi mhlawumbe naye ukuthi kwenzakalani. Yeah. So naye ezokwazi ukuthi aphefumule njengezinye izingane. Yeah. Hayi asimthinte. Ake simzame. Sibone ukuthi uzolibamba yini lolu ucingo umtshela udaba. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la wakwaBlaqlife TV. Ngabe ngikhuluma noMadlamini? Okay. uMondli Dube uyamazi? Yebo ngiyamazi. Okay. uMondli Dube uvakashele uhlelo lwethu elibizwa ukuthi sikhipha imfihlo. Ngabe uMondli Dube uyini naye? Umuntu wami ngiyathandana. Umuntu wakho niyathandana? Yes. Okay, khona udaba ke umuntu wakho afisa ukudalula la kuwena. Ngisacela umbingelele Mondli. Madlamini njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngizela kwaBlaqlife baby ukuthi ngizotshela ngento ebisengihlophile nami isikhathi eside la and nawe mhlawumbe ubona ama questions ebengakwazi ukuthi mawungibuza ngikuphendule kuona. Okay, ifana nani leyo mhlawumbe? Okay, la
ngoba kade ukhala mhlawumbe ukuthi isikhathi sakho anginaso izinto ey'ningi nje kakhulukazi ubusuyisola ngingakwazi ukuphendula kodwa ngithi-ke mina namhlanje ngicela usisi la ezongisiza ukuthi ngikutshene ukuthi ngisiza abantu laba banganabaphathina babo okwezocansi. Okay, ngicela ukuphula umlomo Mondla. Mawuthi-ke na usiza abantu abangana-partner ngokwezocansi uyabaluleka mhlambe? Okay, ngoba bese ngichazile kune-app ekuqaleni ngeke ngachaza ukuthi kune-app. So uyayesho umuntu ukuthi okay kwi-app leso engiyisebenzisayo kuyavela ukuthi ukhona umuntu afone mhlampe noma engasafonanga kodwa nje kwi-app lapha kuyasho ukuthi kudingeka umuntu bese mhlampe ngiza lapha asuke khona ngaleyo ndlela leyo bese sifike mhlampe ngimsiza ngaleyo like siyangilalela. Ngiyalala. Yebo. Yo. Madlamini. Uthini ngalolu daba? Ngibona ngesidingo esokuthi azafone lapho eshiyezini mhlampe azakwazi ukuthi akhulume nami endlini kulo mhlampe angibonise nezo. Akusikho bhebe ukuthi bengibukanisa neze ukuthi manje udaba olunzima yabo kodwa nami ngoba mhlampe ngicabanga ukuthi kuzoba lula noma ngekho lula kodwa kungcono kunokuba mhlampe sobe sikhuluma sizoba u2 endlini. Ingakho ngizela. Awungitsheleke manje ukuthi usuka abantu abangenaphani usho ukuthi mhlampe labo bantu basiza kanjani ongichazele ngoba isito sakho ngisizwa kahle. Kune-app bhebe engiyisebenzisayo esebenzayo ongayitholayo kodwa nayo igcina mhlampe sekuthi basekutheni uma ngabe mhlampe ukhona udinga usizo bese ngihamba ngomsiza-ke ngaleyo ndlela bese ngichaze ngayiqaleni. Uthi uyamsiza? Yebo. Lowo muntu futhi wena ulala naye? Yebo. Hayibo. Angisho kabi kodwa nami mhlampe njengoba nawe wazi ukuthi kwesinye isikhathi bengenayo imali bengasebenzi kakhulukazi sekunesikhashanyana nje nawe yazi kodwa uboyazi ukuthi mhlampe ingane beyikwazi ukuthi mhlampe ithole iy'ngubo idle kanjalo kodwa bengasebenzi so iyo-ke leyo mali le bengiyithola lapho-ke. Akume kancane ngoModel uzoma nje ubona konke lokukhohlakala kwakho ungichazele kahle ukuthi i-protection yona nje ikhona iyasetshenziswa. Kukabili bhebe iyasebenza sometimes kwesinye isikhathi futhi ayisebenzi kodwa uma ngabe ingasetshenziswanga bekuba ukuthi kuyahlolwa amagazi ukuze mhlampe ngabe ukuthi ngoba i-app esemthethweni leya kungabe mhlampe khona umuntu usesuleleka kanjalo. Madlamini. Yebo. Ngicela ukubuza la ngoba ethi ubhuti-ke nadekbed umondle ey'malini mase ubona kuba noshintsho ekhaya wena ubanga nayo imibuzo ukuthi-ke na yini mhlampe lo msebenzi awenzayo wenzani umbuze nje ngoba phela uyayibona impilo yenu isiyaqhubeka iya phambili. Ulwazi elokuthi mhlampe amadoda yes zikhona izinto abazenzayo ukuthi uthole imali bekusinke etafuleni kodwa yena le njengamanje ayenzayo angabe ngisho impilo yami njengamanje isengcupheni phela mina. Isengcupheni. So manje ithini indlela eyaphambili ngoba eselibekile lolu daba? Madlamini? Ngathi uyanqamuka. Should network. Madlamini? Siphinde semzama. Hayi, ngathi uyavutha uMadlamini. Sithemba mhlampe network. Mayethi nahlukanani nizothini? Hayi ngiyazi ukuthi mhlampe uzobe kwenziwa ukuthi since eqala ukuze udaba olunje aze kwenzeka ngithi before kodwa uma eqala ukuze into kanje vele kufanele a-acte kanje. A-acte kanje. Umuntu wakhe naye. Okay, ngikuzwe lapha ebuza indaba ye-protection ukuthi uyayisebenzisa yini? Yebo. So ukuzwe ukuthi kukabili. Yebo mangabe yabo nje mangabe mhlampe sengizoyisebenzisa kukabili ngoba ngichaza mangabe sengizoyisebenzisa. Yeah. Testa amagazi yonke into ibiqonde futhi nemali ethi xaxa mangabe ngiyisebenzisa. Ithi xaxa xaxa. Sebenze yebo condom.
So 80% of the time wena uyisebenzisa? Yebo. Hayi ake simbheke uMadlamini. Siqede nayo lolu daba. The telephone number you call. I-network iyasibulala sazi noma uselicimile yini ucingo. Mhlawumbe nje i-network. Angazi kodwa akuyena umuntu onodlame angazi. Hayi umuntu onodlame. Hayi kawo. Okay. So manje ke wena ke mawuya phambili, siqhubekela siya phambili. Ithini iplan? Ngoba ngisho nje mhlambe since sengimtshelile ngoba into enkulu kakhulu nami ukuthi ngizoyenza la ukuthi fanele ngimtshele ukuthi ahlale azi yabo. So mhlawumbe ngabe ngifika ekhaya soxoxa mhlawumbe sibone sibeka naphi. Mangabe ukuthi yena mhlawumbe isimiso sakho ukuthi fanele ngiyeke. Ngoba ngiyamhlonipha phela uma wengane yami kusho ukuthi ngizoyeka. Okay, so mawuyeka ikhona imali ekhona eseceleni phela fanele iqhubeke impilo. Impilo kumele iqhubeke inkingi le kodwa ngizozama. Uzozama. Into ngizozama phela ngoba ngisho nje uma wengane yami futhi ngisafisa ukuthi siye phambili nayo. So ngizozama ukuthi mhlawumbe mangabe ukuthi lokhu usifike epointini lokuthi kufanele ngikuyeke ngizokuyeka mhlawumbe sengizama indlela ke. Okay. So uzizwa kanjani ke manje ngoba unakho usukhulumile noMadlamini ngiyazi nasebusuku mawulele eduze kwakhe ngiyicabanga nje lelo. Bekunzima sesakho mhlawumbe uthi wona mhlawumbe bekungekho kungakuze wazi kodwa nje kimi ngoba ngitshena that's why ngize ngeza la. Bekunzima kakhulu. Uzizwa unjani ke manje? Sengikhululeke kakhulu. Usukhululekile. Ngiyazi ukuthi kuye kubhlungu mhlawumbe njengamanje kodwa nje into enkulu kakhulu kumina ukuthi ngimtshele so ngoba sengimtshele sengeke. Okay. Manje uthini ke umbukelo sekhaya nemfihlo efana njengeyakho? Into engayisho nje ukuthi imfihlo inkinga man. Noma ngabe nje inkinga mhlawumbe yiyo le noma ngasena kodwa nje imfihlo inkinga kubalekile ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu ongamtshela ukuze uzokwazi ukuthi ukhulule ngoba ngisho nje nami sengikhuleke kakhulu ngisanayo inkinga. Awusanayo inkinga. Okay, so Blaqlife TV uhlelo lethu akulona lokubhidliza imndeni kodwa elokwakha. So sizonizamela i-counselling ukuthi kube khona umuntu kena ozohlala nani phansi akhulume nani as a couple. Kubhlungu nje ukuthi yena uMadlamini asibange sisakwazi ukuthi siqhubeke naye asithembe ukuthi network hayi ukuthi ulivalele ucingo. Asithembe ukuthi network. Asithembe so ntambama nje mawusuka la so uyakena. Sofike sikhulume. Uyozehlisa. Sofike ngihlale phansi naye. Hayi babukele emakhaya nizwele usilahlekela uMadlamini singakaluzwa kahle udaba liphelele ukuthi uzizwa kanjani. But njengoba sengishilo nangimondla ukuthi iBlaqlife TV eyokusupporta eyokwakha so sizobenzela ukuthi bathole i-counselling bakwazi ukukhuluma kabanzi ngalolu daba. Hayi ake ngisho nje ukuthi kuthiwa ayikho into efihliwe ngaphansi kwemthunzi welanga. So if ukuthi nawe khona imfihlo ekushisayo okukhona into efihlile nisekuphela iminyaka futhi uyifihlile akusho lutho lokho ukuyikhipha kwakho ukuyikhulula kwakho. Sicela bandla usenda ama details akho lapha kwi number evelayo kwi screen and please also like, share and subscribe. So Blaqlife TV sibhekelela nina impilo zenu sisebenzisana nama social workers namaphoyisa wonke umuntu ohlala kulesi sihlalo okupheleni kosuku uyalithola usizo. So ngiyanikhuthaza ukuthi kena ungazi uthathe isinqumo esingeke sikusize kodwa thinta thina ka Blaqlife TV ukuthi sikwazi ukukusiza. Siyabonga.